In the Baikaloo. Kodwa bezithi abakhona endlini yesonto, abafundisi, abavangeli, abashumayeli nabakhokheli, intombi tabayipheza. Nedi yonke ngiyanibingelela egameni loNyasi. Amen. Lo oguqe lapha namhlanje umvangeli uNkosi walapha esibonga uthando Thembele eNewlands. Amen. Muzi engwakhele, muzi wakabhekuzulu. Amen. Nazaretha ngiguqe lapha ngincane kakhulu, ngishawa uvalo, kangazi kufanele ngithini phambi kwabangcwele. Kodwa uShembe hleze uyazi ukuthi ngizothini kuwe. Angaze ngilale ngeyikhathi zantambama kungene ucingo bengalindele futhi olungajwayelekile. Luthikile imvangeli uthi baba ucela umenze umsebenzi wakhe. Ngabe sengiyaphela manazana, ngaphela ngafa fi. Ngangazi ukuthi konje ngizothini phambi kwabangcwele. Konje ngubani mina ozoma phambi kwabangcwele. Ngibenovalo, ngesaba kakhulu ngoba uShembe engiphambi kwakhe kabonanga yini nomndeni wami futhi akathandwanga. uShembe engiphambi kwakhe kabonanga abazali bami futhi akathandwanga abazali bami. uShembe engiphambi kwakhe akabonanga ogogo bami nomkhulu bami. uShembe engiphambi kwakhe namhlanje wabonwa okhokho bethu okuyibona abahamba nomqalo walolu hamba. Amen. Iyo lento yenza ukuthi ngishawe uvalo noma ngabe nini ngiyisaba ukusondela phambi kwaNkulunkulu. Ngisho ngaqhamuka ukuthi asambe singaphakathi siyobika ukuthi ngingavuma ngiphelele, kodwa gada ngengivele kuwe ngoba ngisasaba lokhu yakusaba kwakuqala kwabantu bakithi banazana. Kungenzeka ubizwe uthi uzokhuluma la bese ucabanga ukuthi uyathanda usuku. Kanti akusikona ukuthanda, kodwa uShembe ukufaka esikalini namhlanje. Ulanda ingane encane kakhulu, wathi ayigibele esikalini bese ikhala. Yakhumbula ngemihle emidala kaMose. Yebo. Mose uhole abantwana bakaNkulunkulu iminyaka evile ku40. Eyisathenjwa esebenzela uNkulunkulu. uMose ekugcineni kwempilo yakhe kalibonakala ngithuna lakhe. Ngiyakhumbula emhleni kaJoshua uhambe nabantwana bakaNkulunkulu esithi isikhathi futhi esithenjwa sikaNkulunkulu. Kodwa ekuhambeni kwakhe kwathi noma esethule, kwathi mayisengena endlini yakhe yokugcina egumbini lakhe, kwathi masengibozwa ngomhlabathi, kwathi uNkulunkulu ngizobuyisela umoya wakho phakathi. Uzoyizwa intuthwane ikuthinta ubhekile, uzoyizwa impethu ikuthinta ubhekile, kodwa ungenakwazi ukwenza lutho. Uma ubheka laba bantu bebesebenzela uNkulunkulu bonke. uJobe kwafika isikhathi sobunzima kuye, esisebenza uNkulunkulu futhi uthanda uNkulunkulu wakhe. Kwafika isikhathi kuye okwaze kwathi unkosikazi wakhe Jobe, thukela uNkulunkulu wakhe bese uyafa. Uthi uJobe ngoba uyamthanda uNkulunkulu, hayi mina bengeke ngisho njalo, kodwa bengizomfuna lo uNkulunkulu ebese ngibika bonke ubuze bakhe kuye, hleze uzosiphendula. Ngiguqe lapha namhlanje ngithi Shembe ingcwele, ngibheke ungithande, ngimncane kulomsebenzi okuthuma wona.
Ngiyacela amaNazaretha amahle ningilekelele. Ningixusise kushebe unyazo lezulu. Ngengoma yamakhulu amahlanu anesikhombisa. Ngizocela umbambele iBhayibheli. Hebrew 10 verse 22. Amashumi amahlanu anesikhombisa. Siyayifuna indlela
olufishane novalo liyimi kumini. Uma ngithi maNazaretha lenkolo kayibonanga yithi kodwa yabona okhokho bethu. Uyabona thini sisemthanjeni kithi. Ngoba isuka kude. Mhlawumbe abadala bayamazi ukhokho wethu uTimothy Khuzwayo. Uhambe kakhulu nomkalo wendlela. Bahlangana eGoli Gauteng. Emayini. Le mayini yadilika. Uma idilika imayini. Idilika inokhokho wami phakathi. Kwakhunyiswa amadwala. Athi uma isekhuma amadwala. Yasi yadilika inhlabathi. Yasi yabamboza. Kwase kuyaphela ngabe bephakathi emgodini. Mase kuphelile ngabe phakathi emgodini. Uphakathi ukhokho wami. Uma sizwa besixoxela kwakhuma konke namehlo. Abange sabanawo amehlo okubona. Ithi lensizwa yathi uma iphakathi emgodini yahlala insuku ezimbili. Kwathi ngolesithathu kwase kuba khona ukukhanya okukhulu phakathi emgodini. Uma kuba khona ukukhanya okukhulu emgodini sekuvela indoda uMabesho. Iphethe ucwezi lesikwa. Iphethe namanzi. Ithi Khuzwayo. Dlana nasi isikwa. Ngisilethele wena. Phuza nanka amanzi ngoba ngiyahamba kuhleli. Nakusasa ngizobuya ngizokubheka. Yadla lensizwa. Yaphuza amanzi. Nangakusasa ngokushona kwelanga. Kwabonakala ngenhlansi yelanga kukhanya. Yayisithi lensizwa Khuzwayo. Thatha nasi isikwa. Udle uthi ucwezi lesikwa. Phuza nanka amanzi. Uzophuma lapha emgodini. Amen. Bayafunwa ngenhla kabatholakala. Bayafunwa ngenhla abatholakali. Kuthiwa kwazi waphela amasonto amabili. Lensizwa kaKhuzwayo iphansi emgodini. Isiyodwa la ngaphakathi. Sebehambile bonke laba. Isizwa ngephuma. Ayiboni nasemehlweni. Kuthi sefika ilanga. Ifike futhi lensizwa. Imnikeza isikwa yaphuthuma iyashesha. Ithi Khuzwayo dlana nasi isikwa. Phuza nanka amanzi. Amhleli ngiyaphuthuma ngoba wena bazokukhipha namhlanje. Usethi Khuzwayo namhlanje uzophuma. Yini ofisa ngikwenzele yona? Usethi uKhuzwayo konje wena ungubani? Athi shona into ofisa ngikwenzele yona. Athi kangibone emehlweni. Amehlo benginawo. Angibone emehlweni sengibona ukukhanya nje. Ngizwa nangezwe ukuthi umuntu engikhuluma naye. Kodwa wena ubani? Athi Khuzwayo ngiyaphuthuma wena sohlangana nawe kuphakameni. Amen. Isho kanje into yasezulwini yayisimshiya kanjalo uthi uKhuzwayo baba. Ngicela ukuba ngibone ngoba angazi ngizoba yini ezweni. Ngokusho kwakho mawuthi ngizophuma kanjani lapha. Uthi Khuzwayo sengiyahamba. Kodwa nasi isibusiso engikushiya naso. Wena awusenawo amehlo. Akhumile wonke amehlo akho. Futhi ngoba sengiyahamba manje akukho engizokwenza. Kodwa wena ngizokunika amehlo esibili. Uzobona ngamehlo kamoya. Amen. Amen. Yasanyamalala lensizwa. Ishaya ijazi elimhlophe. Uyalazi. Yasiyaphuma lensizwa. Ithe uKhuzwayo yezwa ukuzamazama umhlaba. Kanti lesikhathi sebetholakala maNazaretha. Amen.
Amen. Nkosi Baba, yakuthanda yaphuma lensizwe ukhuzwayo yasiyafuna yakuthola ekuphakameni yathi mayisifike ekuphakameni yathi ingena ngesango isondela izanganeni oketshenwanga umuntu yathi ya uye lo ebengimfuna ukumbona buza ukuthi ubona kanjani uma besho gogo bami bathi gogo wakho engacosha ngisho naliphi phansi bayamazi ethethe ukhuzwayo obenamasimo ongawazi obelibe ngenawo amehlo ngaye ngamuzwa washomayela ngayo siphewe intaba iKenani siqala ukufika kokuqala ngathi uthitha umkhulu wami thina ekhaya amaNazaretha iqoqo kwakithi amaNazaretha kusho kuzenzile imanga amen thina ekhaya sike sahlala nezilwane engafuki egcikeni esithi isikhathi khawuzozwa kabi cha yincanga lapha ekhaya amaNazaretha bonke abantu bakhona akekho nodidekayo thina sikhuliswe izalukwazi ezayisinela ushembe ezingamabozazane bayabazi mhlawumbe olomi abebesinela ushembe basine naselangeni amen amen lethi siphathe kabe ekhaya ngoba sesikhulile nathi singamaNazaretha kodwa manje nezilwane engafuka futhi asisifuni nathi lokho kwangempela kodwa kwathi langa limbe wase asibiza ugogo wethu ngisakhuluma ngokubona kwethu shayela amen amen wase asibiza ugogo wethu engikhuluma ngaye mina sisizukulwane sathi mothi ukhuzwayo uhambe noshayela nomkhokheli umamkhombe wakwakhuzwayo ebomkhokheli umqalo wendlela naselangeni amen hamba amazwi ukhokheli umamkhombe ugogo wethu lo base basibiza ugogo bethu basihlalisa phansi ngoba sekukholwa thina futhi asinayo incazelo ngalezilwane lapha nje athi ugogo bantu bami yanibona ziyanigulisa uma zilapha egcekeni hayi angifisi zigulise lezi zilwane lapha endlini azizelanga kodwa zaletha umnikazi amen ngenye imini eGroundville la ngithi basuka khona eGroundville uyadlula umqalo wendlela ubheke ngapha phesheya kothukela bahamba naye ukhuzwayo uma befika endleleni uthumela insizwa ehamba nazo uthi manini khona umntwana wami okhalayo lapha uyakhala hambani niyomkhipha kwathiwa insizwa yodwa yafika yabheka yazi yambona umuntu okhalayo yabuya yathi nceke Nkosi angimboni okhalayo yasithumela omunye hamba yobheka nangu umuntu wami uyakhala uthi bamshiye bethu ufile kanti akafile uboshwe nangengcingo base beyafika abuye lona athi Nkosi hayi angiboni lengane othi yakhala bese thumela ukhuzwayo lo engikhuluma ngaye namhlanje ngiyazi lapha khona ayanyakaza amathambo akhe yengabuza kuye ukuthi hleze ikhishwe ezulwini nini ngokubizwa kwami lapha usiyahamba ukhuzwayo usiyabuya uthi Nkosi ukhona umuntu okhalayo lapha uthi mbana ukhuzwayo ebese yahamba ukhuzwayo ebese yamfika lo mbebe phansi ebese yaphuma ebese eza naye uNkulunkulu uboshwa ngengcingo ushawe kwathiwa ufile uthi umnikazi khuzwayo thatha lesi silwane uhambe naso uyosigcina ekhaya ngifuna usiphathe kahle usiphathe njengezingane zakho ukukholwa kwethu
ando Nazareth elithwala elishele aliyarisula wasemthatha mvokuzwayo wayesehamba naye wayomgcina ekhaya kuthiwa kwabonakala eqhamuka naye wathi basabathi bathiwa ngimgcine ngimgade njengezingane zakhe uhlale wakhula endaweni yakithi beqhamuka noma isilwane siqhamuka kuphi sishayiwe usibona sesilapha ekhaya ungazi kanjani ungasazi ukuthi sivelaphi sihamba umhlaba wonke uyosibona sesilapha ekhaya kodwa ngokuhamba kwesikhathi sebehambile nogogo bethu basebeyadlula bonke nabo mgodini abebelapha ekhaya ngisho ukuthi lenkolo ayikhonjwanga yithi kodwa yakhonjwa okhokho bethu amen yakhonjwa okhokho bethu sisandila imbongi uma izobongela osesihlalweni iyayiqale esihlalweni esihlalwe bese sithaphuza iyayiqale enkosini yakhe ebese yayithaphuza ngiyeza esihlalweni esikhona unyazi lezulu kodwa kuyangifikela ukuthi angiqale emuva othingweni lamakhosazana amen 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 Tingo lamakhosazana lezimanga ngithi ngiyaye ngithi noma ngikhuluma ngithi ngani igama elithi uNkulunkulu kodwa ngisuke ngikusho ngezizathu bazokhumbula abaningi uthingo ligcina ukuya la eTehesi uma uthingo luseTehesi thina kithi siyakhulelwa kakhulu sikhulelwa inkosazana yakithi angela mindala kimi ibifundisa la kwamasho masikhulelwa intokazi yakithi ila eCity Hospital hayi kuliphela nje ungezwa noma yini kufika isikhathi uthingo liyahamba luyeTehesi sigijime sibabele khona ngikhumbula kahle umkhokheli ozala mina umkhokheli makhuzwa kwaNkosi wayehamba ngemoto kadadewethu nathi sihamba la ngeyethu uma siseTehesi uNkulunkulu wenza imanga zakhe eTehesi thina siyakhulelwa amaNazaretha uma sigulelwa sekufika ucingo engazange ngimlindele makhona lungena ucingo kimi lithi wena usibanibani kwaNkosi ngithi yebo kimi uhlobene ngani nogugu lethu bese ngithi cha usiswami loyo bese bethi siyaxolisa utshela lezi ndaba ezibhlungu kangaka siyacela ukuthi uphuthume esibhedlela akasekho shebe ngizoyithini ngiyambona umkhokheli naye yaphansi lapha angazi ngizomtshela ngithini uma ngikhuluma nensizwe ngihamba nazo ngithi asingamtshela asimthathe sambe naye useyozwa phambili ngoba uma singamtshela la kuzobonakala uyalikelisa uNkulunkulu ngapha thina sefika indaba ezibhlungu kithi sijombe nensizwe ngihamba nazo ngiyasikhumbula uma sijomba uma sithi siyomthatha asahluleka sesifika usephambi kwababa sephambi kwababa uyasibonga uyakhala ukuthi ucingo selingene kanjani kuya ngasi uthi baba ayisekho ingane yami
simbambe simpotonge sisabela ukuthuza uNkulunkulu ozaphose kabi simbambe simpotonge sithi silo nokubaleka naye athi baba kayisekho ingane yami athi shembe ngiyeke Nkosi baba yakuthanda iphawela Uma simbamba simpotonga sithi sibaleka naye athi uNkulunkulu miyekeni yini kwenze njani mama bese yadazuluka khale athi baba Nkosi yamakhosi sengena ucingo manje luthi indodakazi yami esesibhedlela kayisekho into yasezulwini yenza imanga yithi yathi thiwani mama uthiwa akasekho lungene nini ucingo lungene sasikhuphela sakwazi ukukhuluma sekukhulumela noNkulunkulu wakhe athi luthi ucingo akasekho asiphuthume esibhedlela yasathula into yasezulwini yasibuke phezulu yasibuka kithi yabuka phezulu yasibuka kithi yabuka phezulu yasibuka kithi yathi ngizobamba umphefumulo wakhe amen yenze isimanga engakaze ngisibone yayizigoqa izandla yaphefumlela ezandleni zakhe wathi hambani ngizobamba umphefumulo wakhe sase sihamba nalelo themba athi inkosi imbusise savuma sahamba konje wakobamba umuntu osemhlabeni umphefumulo womuntu konje ungathi yini lena esemhlabeni sahamba ufakazi walo kumshuma elumakwazi uhlala wangakithi uyo wabuye seshayela imoto kadadewethu unjinji angikhombe kuhle ngimkhombe enduzana ngoba sase sihlangene sonke sesikhuza ibhadi singasokenze njani asakwazi ukudrive umkhokheli sedriver nami manje unjinji sekho kunye ngizokwenza gijime sonke sifikelele esibhedlela la eCity Hospital ngathi ngibona kwasekugcwele imoto nyango uma sifika khona kwathi wasenifikile sathi yebo sesifikile sasiyofaka ehotini uma sifike ehotini sifika usekho umbhede usudlulile kulezi ibhedlela eyinkulu mawusuka usona umbhede wakho wonke uyodlula ngaphansi bese sithola umbiko othi cha uthele isikhathi esokuthi waseyathula njengamanje usehambile uyofakwa emuthwali sabe sesiyaguqa sesenza umthandazo khona la endlini ngikhumbula kahle yimi engangiphethe incwadi le esiphathayo ngavula isabelelo 31 ngathi wendlawo lesizulu wosungephule sengishile sekwanele ngase ngihamba nayo ziyehla inyembezi ngiyambona dadewethu akasekho emhlabeni ngathi wendlawo sengishile sekwanele wosungephule ngathi mangiyeva esini lokugcina sezwe isivalo sivuleka amaNazaretha sathi gadadla uma sivuleka isivalo sasiyangena lomphethe ophume nodadewethu esefika uma sengena basemyisa la kadelele khona sabukana sonke ukuthi kwenzekani emhlabeni kwenzekani konke lapho sikhona mabengena odokotela nonesi bathasazi kwenzenjani kodwa ushini besethu sethule kodwa sithe siphakathi naye samuzo sephefumula samuzo sekhwehlela kakhulu kodwa sothi bani thina ushela awu yiko lokho esikhonzayo sikhonza lokho wathi ushembe uthiko lamakhosazane ngizobamba umphefumulo wakhe wase ubamba umphefumulo wakhe waphila akakholwanga kanje sekuyini wayekholwa ngathi yasha maNazaretha into ayibona ngani maNazaretha amahle hayi sinonkulunkulu emhlabeni amazi ukuthi ngathini
lincane igama elithi uNkulunkulu ngezathu. Lithe luhlala unyazi esihlalweni maNazaretha. Abantu babeshayisana ngamakhanda kakhulu. Kodwa wena uNkulunkulu kawuzange uthitheke. Amen. Wena uNkulunkulu awuzange uthitheke. Uyezwa ukuthi ngiyahlukanisa. Ngithi wena uNkulunkulu awuzange uthitheke. Kodwa uNkulunkulu uyotikizayo uzothitheka. maNazaretha unyazi mahlala esihlalweni bayazi ikhathi ezenzeka lezabanzima. Mina lapha ngilapha esontweni unkosikazi wakithi uzithwele. Unkosikazi wakithi uzithwele uma kuhlala unyazi esihlalweni. NgoJune 7 unyaka u2011 kwase kuvela uvelayo ekhaya kithi. Uma kuvela uvelayo kuye lo mama ozithwele. Ngafonelwa ngisendleleni kwathiwa phuthuma sekonakele nami unkosikazi sibona esingaboni kahle kuye. Uzithwele futhi uthwele amawele. Inyanga azuqedile isithupha. Ngithi zazo 5 nohalf. Inyanga siyazidinga ezobonga thina wayeziwe zembonge mafika lapha kuthiwa usedlulisiwe usasesibhedlela eKing Edward. Lapho khona odokotela abaningi abazobona kwenzekani ngoba lesikhathi besingakashaya. Uma begijimisa khona uma ngifika kuthiwa hayi sekonakele futhi sikucabangayo sicabanga ukuthi simkhiphele labantwana. Kuphakathi kabili ukuthi bazophila noma bangaphili. Labantwana kabazi ukuphila. Ebese ngiyavuma ukuthi hayi abakhishwe. Bafakwe ebhodleleni. Bakhishwa bafakwe ebhodleleni. Ngokuhamba kwesikhathi kungena ucingo lithi Mr. Nkosi. Labantwana bazalwa nesona isikhathi. Kubonakala kunzima ukuphila kwabo. Lenhliziyo yabo ishaya kancane. Futhi kabakaphelele nanokuphelela. Uyayibona inhlamvu lezi zamabizanze zezibele azikabonakali. Ngabakabonakala nokuthi bayini. Besicela usondele uzosayina ukuthi asiqede ngabo. Kwaba mhlungu kini kwathothozela. Ngase ngiyakhumbula ukuthi sinoNkulunkulu emhlabeni. Amen. Ngase ngiyaphasa ngeza la uNkulunkulu wethu awumadoda. Angasi ngizoyithini lento. Luhlala esihlalweni unyazi la ikhombisa kithi ukuthi uNkulunkulu makholwa. Amen. Amen. Uma ngifika ngithi baba Nkosi yamakhosi abantwana batholakala ngesona isikhathi sabo. Batho dokotela bacela ukuthi ngizosayina ngeke besaphila. Athi uNkulunkulu bathini? Bathi ngeke besaphila. Ebese yenza okujwayelekile. Sasiqala ukubona lokho yakwenza. Ebese sibuka eningizimu. Yabuka entshonalanga. Yasibuka empumalanga. Yasibuka amagumbomani. Yathi bazophila. Amen. Uma ngithi bazophila usho kanje uNkulunkulu ngase ngiyathitheka ngoba nami ngibonela. Kodwa ngizodelisa kumina uNkulunkulu sengimtshenile. Ngase ngibuyele emuva uhlelo umama wabo ngithi wahlala inyanga zaze abathathu wazoshaya isikhathi sokuthi balulame. Wozosayina ngithi phakangisi. Wozosayina phakangisi.
ngasangena esibhedlela makholwa inhliziyo yami eyitshela bazongibamba ngenkani bathi ngisayi bakhunywa amapayipi bafakiwe zonke izinto kwadlula isikhathi lanikezwa amafutha kwathiwa bakhathe uma ngifika nginikeza unkosikazi kuthiwa bakhathe la mafutha njalo moyo bancedisa kwathi uhamba kwesikhathi kwathiwa sebeyabonakala amantombazane amen yawembatha ezinja ahambela kwashaya isikhathi yaphela inyanga yaphela isili segijima njalo-ke la ekhaya manaza wethebona uma ugulela ungathi uyashaya ekhaya ubika into athi ibike izolo uphinde ibike namhlanje uyibike kathi ibike izolo uphinde ibike namhlanje ngithi uma ngifika sebesikhathi kaJulayi ngiyafika baba abantwana bami basesibhedlela ethi baba ngithe kuwe bazophila abantwana ngazi ushebe usazi kanjani sonke kodwa usazi sonke ushebe amen ngithe kuwe bazophila abantwana ngase ngihlala ngalelo themba kwashaya isikhathi kwathiwa tshena uma wabo manje labantwana inhliziyo abayishayi kahle sizocela ukuthi sibahlize sebeyaphila bona kodwa sizocela ukuthi sibafakele inhliziyo yewashi bazophila nayo cha bayaphila into abayishoyo bayaphila abantu newashi sizocela ukuthi sibahlinze sibafakele inhliziyo yewashi awu ushaye phansi ngonyaka madoda ngoba mina nginonkulunkulu ngibuye ngizobika lapha athi mhlambe batheni bathe bazobahlinza baba babafakele inhliziyo yewashi wathi wasephela kanjalo senginikeza isibusiso Manazaretha amahle nakhonza unyazi kwashaya isikhathi uyakhumbula 2011 kwakufika odokotela labo baseCuba laba bemangahlinza noma ungashongo zathathu ingane zami kwasayina phansi mina wazo ngoba isangelo yami ngazi kanjani kwathi abazoyohlinzwa ngedate ubani bazohlinzwa labantwana bafaka inhliziyo entsha yewashi we Manazaretha sinonkulunkulu emhlabeni amen ngosuku abazohlinzwa ngalo ngayisolo ngilele ekhaya bazohlinzwa namsengidemile sethi abazohlinzwa ngoba afanele baphelele ezandleni zabo ukuthi wabenze imbona njengodokotela ngosuku abazohlinzwa ngalo ebusuku angizange ngilale Manazaretha uNkulunkulu ekhombisa ububanzi bakhe uma ngilele ekhaya lithi ungathi ngikhona la esibhedlela nazi izinto zami engiphiwe zona zisemabhodleleni bayangena odokotela bashaya izimhlophe sebeyilungisa balungisela ukuhlinza labantwana bami ngisephusheni uma bezilungisa benza konke lokho kuzokwenziwa lana bathi besahleli benza lokho kwavuleka isicapha makhoba uma kuvuleka isicapha kwase ngena insizwe esheshayo uma ingena yasifika ididokolo phambi kwabo uma ididokolo phambi kwabo akasikhulumanga isilungu ushambe ngimkhonzayo akasikhulumanga isizulu ushambe ngimkhonzayo kodwa wakhuluma ulimi engalazi ngikhona nami ngiyabuka uma ifika ushambe uvethe izinto engayazi angithi labo dokotela abakhuluma isilungu abakhuluma futhi isizulu kodwa ushambe ngalo langa wavetheza isitaliyane ngabisitaliyane ukhuluma nabo wenza lokho yenza ukuthi ukhomba isikhathi wathi esuka wathi namhlanje wasayina incwadi wathi bazophuma abantwana bayikhaya we Manazaretha konje sikayithini lento ikhona intombi yami lapha fanele sibonge
angazi kumele liphakamise ayithatha impilo yehlula ay fanele sibonge fanele sibonge ngithi ukhona nange phakama lapha iyo lanto kahle uNkulunkulu esimkhonzayo baphuma kuthiwa baphila ngizosayina ukuthi bayahamba emhlabeni amazi engasayina 2011 June 7 uhlala uthi unyazi esihlalweni maNazaretha konke sothi yini emhlabeni lesinabo ngoba abantu basemadendeni bathi banoNkulunkulu nabangaphansi kwehosha bathi banoNkulunkulu thina angicabangi ukuthi uNkulunkulu ufana nabanye uNkulunkulu ngoba omunye wayezothi hayi inkosi asithandaze uNkulunkulu phila uNkulunkulu uthathile bashongo lokho lona wathi bazophila abantwana njengoba ngimkhomba nje iwe lakhe lazendela nje ngesinye isikhathi sekufika isikhathi sakhe kodwa abanaso isisho emzimbeni kabazange bahlinzwe abazange benziwe lutho kwashaya isikhathi athi ushembe bazophila ngaphuma nabo nakho bayaphila una 13 years uphethe wa 14 manje akahlakaniphile kanje amen ifika ushaya computer manje angikwazi ukuhlakanipha na 13 years imsebenzi kaShembe maNazaretha angazi sikakhuluma sithini waShembe kodwa sekufanele simkhonze yake sakhuluma kakhulu yesabi isikhathi yasesabi ngabe inkulumo yakithi la iduzane okwenzeke ngeCovid bayazi abaningi ngengalahlekelwa iveni mina idouble cap wayilanda uShembe ibeka la amen maNazaretha mahle asikhonze uNkulunkulu sikhonze ngayo yonke indlela futhi singabe sasala phansi ukuthi konke sikwenza usikwenza ngempela ikakhulukazi thina insizwa thina insizwa umndeni yakithi ilindele thina imndeni yakithi ibheke thina ngoba wena uma uyinsizwa usuke ukhandiwe ukuthi uzolimela ikini kodwa wena uma usukhandiwe ukuthi umele ikini unethi ungafika esontweni ebese uyakhohlwa ebese wena wenza konke okufanele wenze noma ungafanele ukuthi ukwenze ufike enkolweni wasula ukukholwa wakhohlwa imuva lakini emsamo ithi insizwa mina ngikholwe ngabusha kodwa bengikholwa ngithe ngisemhlanganweni kaJulayi leminyaka edlule uma ngisemhlanganweni kaJulayi ngilele edokodweni uma ngilele edokodweni kufika ikhehla limpunga lithi leli khehla kimi noyibani ulele ulaleleni athi hayi ngisemhlanganweni yini umhlangano ngisemhlanganweni kaNkulunkulu kodwa yazi ukuthi wena wazokwenzani lapha ekhaya athi yebo athi kawazi konje khona mina uyangazi athi cha angikwazi athi yabona mina ngukhokho wakho ngizala mina bakuzalayo mina ngunoyibani uyabona njengoba ula ekholweni awuzibethanga wena kodwa kwahlala thina phansi sase siyahlela ngawe sathi uzosikhonzela lapha ekhaya wena uma ufika awuzange usikhonzele ufika wabona ubuhle besonto wasiyakana okaningi wasikwenza konke wasikhohle sikhole sikukhethele kona thina yabona umsebenzi wakho ushaya amatraki lesizwe umsebenzi wakho uwenza athi baba ngixoshiwe emsebenzini ubunkosikazi wakho unumber 2 ikaliwe lesizwe kwamankosikazi amathathu ubunkosikazi wakho unumber 2 baba akekho wemuka bese lithi lekhetha ayemuka kodwa wahanjiswa yithi umsebenzi wakho ulahlekanga kodwa uqedwe yithi wena uyathanda ukusilandela lapha siyakho uyabona ukuze ibuye lezinto zakho hamba njengamanje uthi mawufika ezantsi uzofika unoyibani uthi mawufika unoyibani uthi noyibani
Nginikeza umsebenzi wasehotela. Uyakuzwa ukukhuluma. Uthi nginikeza umsebenzi wasehotela. Kuthiwe angizofuna umsebenzi wasehotela kuwe. Bese yavuka lensizwa konke wena ungenze njani mafike lo msebenzi. Uzokwenza konke okushiwoyo uma isiyehla lensizwa ithi mayifike ezantsi yasiyamfika uyamazi nawe. Wathi mayifika wathi hello dad. Wathi hello dad. Uyaphila. Wathi ayaphila. Yini wenzani lana? Wathi kuthiwa ngize kuwena. Wena uzonginikeza umsebenzi wasehotela. Hawu nawe ufuna umsebenzi wasehotela? Yebo ufuna umsebenzi wasehotela. Kuthiwa ngize kuwona. Wathi uyabona ke uma ufuna lo msebenzi hamba uzobuya ntambama ungaphathi lutho. Wena uzofika la uzobe sekunikeza ke lo msebenzi wasehotela. Akayazi lethi sikhuluma ngayo. Ebese yahamba ibuyele emuva ebese ekushaya intambama ebese yashesha uthi mawusuzwa abantu bethi hatha beshesha behamba beshesha wonke uzofika la izansi. Uma ifika la izansi insizwa iyabafika impela bakelile usethi yebo sengikhona. Awu nawe usukhona? Yebo sengikhona. Lalelanike bese yabaphaka lentokazi. Ithi niyenze kuphuma phezulu nawe uzokuphukelena wena uzosala nami. Uyakuzwa ukukhuluma. Wena uzosala nami. Ebese ngikufundisa lo msebenzi obuyafika. Wayesethi yabona lana iwona umsebenzi wasehotela ozowenza lona. Uzothi mawusungena la ebese yamkhombisa uthi yabona lebhakede uyasibona lesi siphatho bekuzoba isakho. Bese yadideka lensizwa. Uma idideka lensizwa bese beyangena ebese emkhombisa. Bese ithi lensizwa hayi mina. Bese ithi lensizwa hayi mina. Kwase kushaya isikhathi umthandazo wasebusuku kaThalofu yayisizwa abantu behla begijima bezongena emthandazweni kaThalofu yayisishiya phansi ibhakede. Yayisiphuthuma umthandazo sikholwa kakhulu nakuqala. Yasishiya phansi ibhakede yasiyagijimisa nganeno yasizowenza umthandazo lo mlilo wokuqala kaThalofu ebusuku. Yangena emthandazweni ithi mayisikhuluma lensizwa kwaba uvalwanga umthandazo. Umfundisi owayebhekise enkosini kwaba ukuvala umthandazo yayisila insizwa leba ayishiye edokodweni ikhehla alisahambi lodwa. Othi bayifuna amehlo lithi yabona sibani bani bekwa yini la. Athi hayi ngize emthandazweni bekwa yini la. Ngizwe emthandazweni. Umsebenzi singinikeze wona sathi owenza wezinjani. Yasiyabhala yacisha yathi hayi baba hayi umsebenzi esithe hamba yowenza wenze njani. Yeah. Yasithi baba ngihlulekile uhlule yini? Ngithe uma sengibona lapha phansi kunezinto ezinyakazayo phansi. Uma inyakaza lento zanyakaza zase zibaningi ngase ngiyashiya phansi. Uthi lalela uyasibona njengoba sibaningi sila uthe uma ushiya phansi ubusishiya thina uqobo lwethu. Thina sahamba sona emhlabeni bengakholwa umuntu kithi sahamba senza lokho ekwenziwa abantu sahamba thina sibulalana asangayithola indawo yokuhlala sase siphoswa lapha. Uyathanda ukusilandela Jobuyeke phansi yithi lapho ubususiyeka ngimeme bonke laba bantu ngathi namhlanje ingane kaNoyibanibani iyosikhipho sizi. Wena wasushiya phansi hamba ke njengamanje ithi lensizwa ngabuyela ngimbiza ngabe sengibona ibhakede lami lalikhona uthi ngase ngena uthi ngathi isoko lokuqala ngashaya imhlophe ngase ngena kwelesibili ngashaya imhlophe kwase kushaya isikhathi athola isibusiso ngahamba ngayolala uthi mase ibuya lezi insizwa nentokazi zithi ya uyasibona sesinjani manje sesigezekile uwe uyabona ke uma sewuhamba ubuyele ekhaya
ungahambi wena nabantu ngoba ungene ngaphakathi uyothatha isibusiso ekhaya sasifada isibusiso wena sokekhaya ngoba wena usubuye emgidini usubhekele umthwalo usendleleni uthi ungaqala uhambe ngothi ngakusasa bese uyocela isibusiso sokekhaya uzothi ungalala ebusuku ngosuku lesithathu kongena incingo sibembili ucingo lokuqala kuzobe ngelo umkakho olimukela ungamlwisi ucingo lesibili lasemsebenzini wakho amen ubani esimkhonzayo yeah wensizwa asikhonze shaya amen sikhonze bese sihamba naye thina sinako mase silapha esontweni sinake izinto okhuluma nawe usavunuka uma ngikhuluma nawe nje awusagidi wena awusayi esimayweni kodwa uthi lapha esontweni ushita ngayo yonke indlela uthi mawushaya ibheshu limeshe ngako konke ukumeshisa ngakho ufuna ukuvunula nini uma ethu baba kuwe emgidi abantu bonke bese sithi thina amen wemgidi ngoba wena kukho ukubambile awuyi nje emgidini sibonile igawu sibona isigawu lapha ezantsi isigawu senyanga yesulu buthi uma umikhona kushisa ilanga uzubaba iyele yihlabathi kushisa awuzange uvunule uzange uvunule tubhana uzange uvunule isikotshi awuzange uvunule injobo uyakuza ukukhuluma sayibeka lapha ngiyakhumbula esikhathini sothingo zase ziyakhuphuka igawu awusinanga wena isigawu silapha ezantsi wasibuka nje kusinga awazi wasina wena lahlala uthingo lathi uma sesihlela uthingo lasele ikhuphula igawu zase ikhuphuka ziyaphezulu amen ngiyakhumbula eyihola umfundisi uMathunjwa insizwa ibheke phezulu ngiyakhumbula umkhokheli uMashezi ethi mayisehamba ekhuphuka nazo athi mayifika kubaba mkhulu athi waqala isitha waqala unakane engabe ucima ngani ebese sinde bhekale athi waqala isitha waqala unakane engabe ucima asina bhekele ubukuphi ayidonse ziphezulu afika sine esigawini phezulu kulezi igawu eyikhonjwe uthingo awuzange uvunule ubaba uthi mgidi abantu bonke awuzange uyigidini lahlala uthingo esihlalweni uyakuza ukukhuluma lahlala uthingo esihlalweni unyasi lahlala unyasi esihlalweni nayi imgidi phezulu awuvunula wenza lutho kwala noma esethe ushembe hambani nibadala nihambe nolungiswa ucabanga ungena kanjani masukweni yongena kanjani esukweni ngangakutshela sithi nangu masheza athe ihola izolo wasala namanje imgidi liphezulu othi wena uzangisine ufikile unyazi lezulu awuke seyithatha imgidi fana wakithi uyakuza ukukhuluma sengibali 1000 manje layithatha igawu lakhuphuka naso ziphezulu manje igawu amen uyakuza ukukhuluma awusinanga enyangeni yesu ukhona lapha esontweni awazi wasini igawu sila phezulu ukhona lapha esontweni ngikhuluma njengamanje igawu ziphezulu igawu zonyazi mawubheka uzosina kuphi wena ngoba kuhleli unyazi estabeni uyakuza ukukhuluma luhleli unyazi estabeni lutho unyazi mhlawumbe ezosho futhi esukwini ithi impilo abantu bonke uzokhuza incwadi ukukholwa kwethu Akho unazarela Sifuna abantu bemisabo shembe. Ikhumbula ngenye imini sakwasakithi sifikile lapha eThekwini sesiyafaka lokubukwayo kwasama ama-CD siyafaka uma kuvela uthi uGov TV awusagcumisa kwasabheka phezulu sathi awushemele noNkulunkulu uyakuza ukukhuluma sasithele kamereni sabuya sesigqoke yonke ijweli laso base lifaka ingubo lafaka lamaphofoti laqaqa laphambanisa wasenjalo isiqephu sakhe wasala phansi basaba uNkulunkulu ngisho ku-TV wena umsaba uNkulunkulu awusabamba naye bamsaba ku-TV waphuma wehlela phansi wasesithele kamereni wabuye segaxa yonke imphambaniso
kwafaka amabhanda ka14 kwapha ushembe kanti hleli noNkulunkulu ushembe akabonwanga yithi makho wabona ogogo bethu senehlela ngezansi shembo ingcwele umuzwa kaBheka uZulu esibone siwakhele siyabonga Nkosi yamakhosi siyabonga songalisi ngabo bonke ubushwa senzele bona sasingazi thina abantwana babantu ukuthi konje nemihla ukuphila kwethu singenza into enjeyana shembe uNkulunkulu ngiyazi ukhona phambi kwethu ngiyacela Nkosi besithi umasakali wamuzi labantwana bakho sithi ngelilanga uzongena uNkulunkulu lapha sithi yakhani nisheshise uzongena uNkulunkulu lapha yakhani nisheshise uzongena uNkulunkulu lapha wakhiwa waphela umuzi shembo omuhle igolide nesiliveri anthathi lutho ngobuhle bakho shembe Amen. umuhle shembe siyakudumisa Amen. hayi ngawo uNkulunkulu ngamkhonza Amen. we bafethu uma ngikhuluma ngoNkulunkulu eMaritzburg waqhamuka insizwa nje njalo inkale uma sekukhona mina besikhuluma kambi ngoshembe njalo inkale uma qhamuka mina besikhuluma kambi ngoshembe angazi kodwa kwenzekani ngayibonisile phansi angenzanga lutho cha ngizanga lutho kodwa ngayibonisile phansi ngabuye ngazofendezela baba ibonisile phansi ngoba kubuhlungu ukukhuluma ngoNkulunkulu wakho jonga ukukhuluma ngoNkulunkulu wakho maziyo nomazisayo ukhona kwenye inkathi kukhomba kufaka umuntu ukuthi shambe umuhle lithi Amen. Nkosi nyazi ezulu isikhathi sinesakho usuku ngolwakho nesonto nenyanga yakho safisa uNkulunkulu ekhathini zakho usikhumbule kwaBheka uZulu ngenye imini ekhathini zakho ebese usikhumbula emzini waseNanda kwaBheka uZulu mhlawumbe uzosibheka nje ngalawo mazwi Nkosi busisa selikuzwile Amen. itheyizwi lamazwi theyizwi lamazwi ozobuyisela inkonzo umshumayeli uhlekwane amen Amen. In the Bankulu.